Nkosi, ngenze ngenze Nkosi ngibe ngcwele, ube mhlophe, ube mhlophe, Hallelujah. Kuthi awuqhathaniseki, akekho ukucomparisha naye. You are incomparable. Akekho ongayicomparisha, engingayicomparisha naye. Amen. I am unique nje, ngiyimi nje, ngingedwa nje. Haleluya. Yiloko esafunda ukuthi nyathela ngezigi, akekho ongayiqhathanisa naye, unguwe nje, uncomparable. Amen. Ngisho ekhaya you are uncomparable. Amen. Wenze ngalendlela ukuthi akekho ongaqhathaniswa naye. Amen. Uzaga basidonsela uZaga 31, bazalwane. Niyamazi nje uZaga 31, bomama. Usigubhela umgodi nje kakhulu belokhu nje uZaga 31 umile. Funa uzame utabalaza, uzame uyofika kuZaga 31 from verse 10. Ukuthi lo mama lona uhlukile. Uhlukile kwabanye omama, ngisho nomyeni wakhe uyathokoza naye. Amen bazalwane. Ngisho nobani uyathokoza ngaye. Kwendluleke nasekhaya, nasebandleni nje ube uncomparable. Indlela owenza ngayo, uva ungene nje esikhaleni sakho uthi khaxa. Akekho ongaqhathaniswa nawe. Amen bazalwane. Uma ngabe uMamfakude ephethe uhlelo la, uMamfakude nje. Nami ngeviki ezayo sengiphethe uhlelo nguMamSibande nje. Nangalela viki ubane se. Hallelujah. Mangabe ngimile la njengoba ngimile, akekho, ngiyimi nje, ngisendaweni yami. Amen. Kuthiwa iloko nje, hamba naleyo nto. Unganciphi uthi kazi mina. Bazalwane, ipride ke leyo. Leyo kuyinciphisa ipride ke, seyisithelo sepride. You are uncomparable. Amen bazalwane. Okwesibili, iba umama ohlakaniphile, intelligent. Ohlakaniphile, iba umama nje ohlakaniphile, oyibonayo izinto. Amen. Iba umzalwane ohlakaniphile. Amen. Okwesithathu, iba nolwazi. Ulwazi bazalwane bakudonsa lapha ku Proverbs iZaga 20 verse 15. Incomparable ukuZaga 31 verse 15, lapho ethi lo mama lona ungaphezulu kwamarubi. Amarubi bazalwane siyazi ukuthi yinto eyigugu kakhulu, ungaphezulu. Kodwa ke bese uProverbs 20 ekhuluma ngolwazi, ethi lolu lwazi lwendlula ngisho nalamarubi ke abathena wena unjengawo. Amen. Iba mama onolwazi nje, yazi. Amen bazalwane. Lifune ulwazi. Mzalwane, lufune ulwazi. Yazi. Amen. Yilowo nje okuthathu bazalwane. Incomparable, intelligent. Ube nolwazi futhi, knowledge. Amen. Sizokwazi ke siphile, sihambe kahle noNkulunkulu. Amen. Ake siyeke ezwini lanamuhla. Ngenze ngibe mhlophe, ube mhlophe izwe. Ngenze Nkosi, ngenze Nkosi, ngenze Nkosi, ibe ngcwele, ube mhlophe izwe. Ngenze Nkosi, ngenze Nkosi, ngenze Nkosi, ibe ngcwele. Hallelujah. John 15 verse 7. Yes. Isihloko sithi umvini namagatsha. Verse 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Verse 8. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Ungifundele nje kuma 17. Njengalokho ubaba engithandile, nami nginithandile, hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami, njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Nginitshelile lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini, nokuthokoza kwenu kugcwale. Verse 12. Umyalo wokuthandana. Yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokho nginithandile. Akekho onothando olukhulu kunalolu lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithi ningabahlobo nina, ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini eniyakukucela kuBaba egameni lami aninike khona. Nginiyala ngalezo zinto ukuze nithandane. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane ukuthi nathi izwi likaNkulunkulu elinye nje selisekafundiwe. Sekukhulunyiwe ngezwi kahle kahle, lokusifikile kukhulunywa ngezwi. Kodwa nali ke elinye esilibhekayo, John 15, bazalwane. La uNkulunkulu ekhuluma khona ngothando lwakhe, uJesu ekhuluma ngothando lwakhe. Amen. Okungesinye isithelo asifuna kithi. Sikhona nasisithelo bazalwane esingusisayo nje, kuke kwakhulunywa ngaso la emthandazweni uLucky esisherela ngeMonday yange-13. Kwakuyi Bible study like bazalwane, kodwa sibheke emthandazweni. Amen. Kwakuyi Bible study, baba umfundisi ne board of elder. Kwakuyi Bible study, kwamnandi bazalwane. I-Bible study ivula ukholo, iletha lokholo bazalwane, sikhanda ufunda. Amen. Ekhuluma ngokuthula. Haleluya. Ekhuluma ngokuthula nje ukuthi uwathi uJesu uma ehamba athi manje njengoba ngihamba kukhona isipho engishiya naso. Anginishiyi nodwa, nginishiya nokuthula. Amen bazalwane. Kunento asishiya nayo, wasishiya nokuthula bazalwane. Bekungu chapter 14 uverse 27 okhuluma ngalokhu kuthula. Ngizoya laphana bazalwane othandweni. Ngibuka lezithelo nje uNkulunkulu asinika zona nafuna sibe nazo. Uthi ke ngaleli humusho, "I'm leaving you well and whole. I'm leaving you well and whole." Usishiya siphilile, sigcwele, siphelele. Uyabona ukukhala nani nani akusikho. Siko kwethu, is not our portion. Wena kahle kahle ushiwe uphilile, uphelele futhi. Wazifo lezo okhala ngazo akusize zakho. Ngoba wena ushiwe nokuthula. Washiywa uphilile, uphelele. Amen. Uthi ke, "That's my parting gift to you." Isipho sami lesengihamba ngihamba ngishiyela lesi sipho lesi. Angishiyi njengoba izwe lihlale linishiya. Uyabona umuntu uma ngabe ehamba kubuhlungu nje, umuntu uma ehamba kade nihlezi naye, masehamba uyayizwa leyo pain, esehamba akaze ugibela itekisi noma kusuka imoto, uyayizwa leyo pain leyo. Kodwa ke uthi ke uJesu, mina angishiyi njengezwe, angishiyi nale pain, kodwa ngishiya nalakuthula, ngishiya niphelele. Amen bazalwane. Uyabuka ukuthi lokhu kuthula kukaJesu yiko lokho kusibambile bazalwane. Lokhu kuthula, uyabona ukuthi wonke lamalanga ngizindla ngokuthi, Nkosi, ngibonga lokhu kuthula kwakho. Ngimile yilokhu kuthula kwakho wangishiya la. Ngoba kunezinto ezivukayo ezenza ungathi ungebe nako ukuthula, kodwa bese uyakhumbula ukuthi wathi ngishiya nokuthula. Uma ngabe uzindla ukubamba ngokukholwa, noma ngabe izinto ziyaqhuba, ukuzwa ukuthula kukaJesu. Haleluya. Ukuzwa ekhaya kunezinto engabe ziyaqubuka, uthi, "Inkosi, ngicela lokuthula kwakho." Ukuzwe emsebenzini ukuthi uyazi la kwangathi ngabe ngiyakhuluma, kodwa Jesu wena wathi ungishiya nokuthula. Uthule ngaphakathi bazalwane. Amen. Uthule kwi-software yakho. Sifundile bazalwane la ukuthi kune software, kunengaphakathi lakho, kuno inner person. Amen bazalwane. Lo inner person lo nguye obeseqhamuka ngaphandle. Kahle kahle sazani ukuthi kukanjani ngaphakathi kwakho, ingaphakathi kwakho njani. Ucabangani nje engqondweni yakho, enhlizweni yakho ukhulumani. Kodwa leyo nto leyo siyoyibona ngengaphandle lapho. Amen. Manginomuntu, mangingumuntu onganako lokuthula ngaphakathi, ngizobonakala ngaphandle mhlawumbe sengibesta ngolaka ukuthi anginako ukuthula. Amen bazalwane. Uthi ngishiya nokuthula. Namhlanje ke bazalwane sikhuluma ke ngananti isithelo sothando. Iy'thelo nje asinika zona, asishiya zona, afuna nathi sizenze. Haleluya. Uthini ke uverse 7? Lapha ngenhla khuluma ngomvini, ngingumvini owubona wona. Igatsha kufuna lithele, elithelayo lelinamathele emvinini. Siyayazi bazalwane indaba and imnandi. Nalelo elithelayo uyalipruna, uyalilungisisa ukuze lithele kakhulu. Ey, yaze yanzima ke leso sigaba sokupruna, sokulungisiswa ukuze uthele kakhulu. Uverse 7 ke osekhuluma ke ngothando lwakhe. Amen. Ngicela ungiphindele ke. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzele. Yes, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi. Yilapho bese siyacela. Ngenxa yokuthi sihleli kuye namazwi akhe ahleli kithi. Bese sicela ke konke esikuthandayo sikwenzele. La kuthi, "But if you make yourself at home with me and my words are at home in you, you can be sure of whatever you ask will be listened to and acted upon. Uba ne-sure ukuthi lokhu-ke engikucelayo kuzolalelwa kwenzeke njengoba ngicela. Uya nje unegunya ukuthi, Nkosi, njengoba ngihlala kuwe namazwi akho ahlala kimi, ngizocela ke, Nkosi, ngizocela ke lokhu. Amen, bazalwane. Uza ke sewuzocela ke ngoba unesibindi, bazalwane. Usinikeza isibindi ukuthi, Nkosi, ngihlezi kuwe. Hawu Nkosi, ngingcwele phambi kwakho, ngihlezi kuwe namazwi akho ahlezi kimi. Ngicabangisa okwezwi lakho, angicabangisi kwezwe. Inqondo yami ishintshiwe, iguquliwe, icabangisa okwezwe, icabangisa okukaNkulunkulu, icabangisa okwezwi, ayicabangisa okwezwe. Ngiya ngesibindi ke sengiyocela noma ngabe yini uNkulunkulu, ngibe ne-sure ukuthi ngizokwenzelwa lokho. Haleluya. Bese ngihlala ngikhululekile ke ngoba uNkulunkulu sengimtshelile. Elithi izwi lakhe wazi kakhulu futhi ukwendlula naloku mina engicabanga ukuthi ngiyakwazi ngami. Ungazi kakhulu mina uNkulunkulu ukwendlula mina. Haleluya. Uverse 8 uthini ke? Cela siqhubeke. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu ukuba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Nayi ke lento yey'thelo, bazalwane. Haleluya. Ngithele iy'thelo ey'ningi. Lezi iy'thelo asinika zona sishiya nazo. Funa zibonakalise kithi. Haleluya. Kuthi lapha, this is how my Father shows who he is. When you produce grapes, when you mature as a when you produce grapes, you mature as a disciple. Amen, bazalwane. Kuyawubonakala ngezithelo ukuthi ungumfundi impela kaJesu, usukhulile. Kubonakala ngey'thelo, angingakhulumi nje kuphela. Kodwa ngibonakale ngey'thelo, ngibonakale ngendlela engenza ngayo ukuthi ngempela ngumfundi kaJesu. Ngempela usekhulile, iy'thelo, bazalwane. Indlela asebenza ngayo, verse 9. Njengalokho uBaba engithandile, nami nginithandile. Hallelujah. Hlalani othandweni lwami. Njengalokhu Baba engithandile, nami nginithandile. Hey, le nto iyi-process. Ubaba osezulwini umthandile. Uma ngabe emthandile, akasho ukuthi, "Ah, uyabona, ngithandiwe baba." Kodwa uyakhipha lothando. Lo lathandwe ngalo uyakhipha, ethi hlalani othandweni lwami. Amen. Ngize ngikhumbule na umhlabeleli la wakudala nawo. Kodwa awukusiwa kudala kakhulu, ngicabanga ukuthi nizowazi. I'm sailing on the sea of his love. I am sailing on the sea of his love. I am free. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of his love. Hallelujah. Usuka la. I'm sailing on the sea of his love. I'm sailing on the sea of his love. I'm free, I'm free, I'm free, I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of his love. Hallelujah. Yilo lolu thando lolu athi njengoba ubaba engithandile, nani ke hlalani othandweni lami. Amen. Uthi, "I've loved you the way my Father has loved me. Make yourself at home in my life, in my love." Ngicela ungiphindele lo verse 9. Njengalokho uBaba enithandile, nami nginithandile. Hlalani othandweni lwami. Amen. Verse 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Amen. Naluke loluthando esithi thina umthando uthando olunganambandela naluke bazalwane. Ngiyamfakazela ubabukhoza ube wakuveza last week la uthi lo thando lukaNkulunkulu lolu singathi nje uthando sithanda so lunembandela. Amen. Angiphindele uverse 10. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Amen. Khona lapho nje uma nigcina imiyalo yami. Nalu ke lolu thando. Uma nigcina imiyalo yami, niyawuhlala othandweni lwami. Amen. Shuthi uma ungayigcini imiyalo awungakafinyeleli othandweni lwakho olupheleleyo. Ake sigcine le miyalo sizofinyelela othandweni lwakhe oluphelele bazalwane. Ngiqedele lo verse. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba, ngihlala othandweni lwakhe. Amen. Njengalokho nami ngigcinile imiyalo, ngihlala othandweni lwakhe. Amen bazalwane. Niyayibona lento ukuthi i process. Niyayibona kambe bazalwane? Likhona ibandla. Niyabona bazalwane? Ukuthi lento i process. Singayisho nje sijake nje sijake nje. Ngigcina imiyalo yakhe ukuze ngizophelelisa othandweni lwakhe. Ngizobhukusha othandweni lakhe njengoba asho umhlabeleli ethi I'm sailing on the sea of his love. Amen. Naye uJesu ugcina imiyalo kababa wakhe. Uhlala othandweni lwakhe. Kanjalo nathi funa sigcine imiyalo kaJesu sizophelelisa othandweni lwakhe. Thando lwakhe alukapheleliswa bazalwane masingayigcini imiyalo yakhe. Kodwa masigcina imiyalo yakhe ngisothandweni lo angishaywa valo. Amen. Valo noma ngabe kukhulunywa ngani la. Mangabe ngigcina imiyalo yakhe ethi ngihamba kahle ngokuba qotho endleleni. Ngihlezi othandweni la. Ayikho into ayikho U-inner person angeke aze angilahle. Unembeza akukho la azongilahla khona. Ngiyawubelokhu nje ngisothandweni lwakhe. Mangabe kukhulunywa la, kukhulunywa ngokweqa imiyalo. Angeke angithinteki indawo, ngilokhu ngisothandweni. Amen bazalwane. Alukho valo olungishayayo, akukho nembeza ongilahlayo. Amen bazalwane. Makukhulunywa la kuyalwa bantu abasha ningalali ngaphandle komshado. Ngiyawubona lo myalo leyo. Uma ngabe ugcina imiyalo yakhe uzohlala nje usothandweni. Kanti uma ungawugcini unembeza uzokukhipha othandweni likaNkulunkulu. Amen. Uzosho ukuthi ey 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 indaba ekhulumayo. Haleluya. Gcina imiyalo yakhe. Gcina imiyalo yakhe. Sizohlala othandweni lwakhe. Sewuhlezi othandweni lakhe ke, sewunegunya ke lokucela noma ngabe yini oyifisayo akwenzele. Kuyi process nje bazalwane. Asingavuthi. Siyibukisise kahle izwi, silibuke njengoba njalo. Amen. Asiqhubeke verse 1. 11. Yes. Nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Hallelujah. Hey bazalwane yiko lokho engiqeda ukusho manje. Ukuthi uthi nginitshela lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini. Thokoza kwami kube kini. Thokoza kwenu kugcwale. Amen bazalwane. Uma ngabe sikhuluma komshado. Musani bantwabethu ukwenza into uphula umntiyana ngithi awuthokozanga mase ngizokhuluma ngako la, awuthokozanga futhi ungaze unginyane. Amen. Masingagcini iminyango. Ngifikele ekhaya kaNsibande emndenini, ngiphinde ngibe nabanye onkulunkulu mbumbulu. Uyabona? Phinde ngikhothame lapha nalapha. Angisekho emyalweni kaNkulunkulu angithi. Kufikwe lento le ikhulunywe la. Unembeza uyangishaya, angisathokozi. Angisekho othandweni lwakhe. Amen bazalwane. Senyenyanya nalona okhuluma ngaleyo nto ngaze nginenyanye. Nyanye naleso sitsha esikhipha leyo nto le. Kanti phela uvukuza umnyalo kaNkulunkulu. Uma ethi khonzani mina ngedwa, ningangixubi nalutho. Amen bazalwane. Angisekho othandweni, angisekho. Angisekho, angigcinanga umyalo wakhe. Azange athi mangabe kunjani angigcinanga izwi likaNkulunkulu lisho njalo. Gcinani imiyalo yami nizohlala othandweni lwami. Haleluya. Leyo mbandela nje walolu thando lukaNkulunkulu ukuthi lolu thando lolu luthi gcinani imiyalo yami kuze nizohlala othandweni. Nizwele ukuhamba nami. Uvule nje elinye ikamelo bazalwane. Ngalokugcina imiyalo uvule elinye ikamelo khona la ungena khona. Amen. Size la enkonzweni siphinde sifunde. Wenze njengoba izwi lisho. Ungabuki nesitsha esiphethe lelo zwi njengoba izwi lisho. Uthi ungakwenza uvule elinye ikamelo ungene kwelinye. Amen bazalwane. Yazi ngiyalazi ilizwi likaNkulunkulu likuhlekisa. Wayeke isho uba Manqele ethi ngike ngihleke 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 ngihleke. Uma eyisho lento ungaze uhleke. Kanti ukhuluma into ereal. Izwi likaNkulunkulu like likuhlekise uhleke, uhleke ujabule uthi inkosi waze washo kona washo kungini. Amen. Gcina imiyalo yakho. Gcina imiyalo yakho uzoyizwela ukuba sothandweni. Sikhuluma nje ngalezi zithelo bazalwane. uNkulunkulu ayifunayo kithi. Yes, ngicela siqhubeke. Isihloko sika verse 12. Umyalo wokuthandana. Amen. Yilowo myalo wami wokuba nithandane njengalokho nginithandile. Yes, nithandane. Love one another the way I love you. Angiphindele 12. Yilo umyalo wami wokuba nithandane njengalokho nginithandile. Yes. Yabona ke la uzositshela imethod yokuthi sithandana kanjani. Sithandana kanjani? Njengalokhu mina ngimthandile. Singathi siyathandana kanti asikakathandani ngokukaNkulunkulu ngendlela uJesu afuna sithandane ngayo. Asiqhubeke lakhe. Akakho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Amen. Ningabahlobo bami uma nenza lokho enginiyala ngakho. Amen. U13 othi akekho onothando, angiphinde u13. Akekho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Amen bazalwane. Lolu thando lolu alufuna yilelo lokudela ukuphila ngenxa yomhlobo wakho. Dela ukuphila kwakho ngenxa yomhlobo wakho. Amen bazalwane. Yilolu thando lolu lwe-intercession lokuba i-intercessor. Usumbonile umhlobo wakho uthi uyazi umhlobo wami lo unephutha kanje. Njengoba enephutha akusiko ukuthi ngimhleke noma ngibhekele nale, kodwa ke angiye kuNkulunkulu ngiyomnxusela. Amen bazalwane. Amen. uNkulunkulu uyayithanda nje into efaka omunye eceleni, hayi into ethi mina nje. Uyayithanda into yokunaka omunye, iyayithanda into yokubambana ngezandla sihambeni. Haleluya. Mangabe nephutha noma kunjani eshayekile, iya kuNkulunkulu. Siqhubekele phela abazalwane, yilolo thando lolu elokudela ukuphila kwami ngenxa yomhlobo wami. Hallelujah. Uma ngabe kuleli phutha leli, noma ngabe leli phutha ulenze kimi, ey bazalwane, noma ngabe ulenze kimi wangimaza, izwi kaNkulunkulu lithi shona uNkulunkulu uyokhuluma ukuthi msize mlekelele. Ngilekelela kabonanga ngalendlela enza ngayo. Hallelujah. Ukudela lokho ukuphila kwami ngenxa yomhlobo wami. NoJesu wadela ukuphila kwakho kumnandi ezulwini weza la emhlabeni wazokufa esifela thina. Amen. Funa simfuze. Nathi simfuze ngokwenze njalo. Ngingathi nje mina mina nje konke kodwa ke angidele ukuphila kwami nami ngenxa yomhlobo wami. Amen. Asiqhubeke. Verse 15. Angisasho ukuthi niyizinceku ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Kepha ngithe ningabahlobo ningabahlobo nina ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Amen. U 13 Awuphinde 14 you are my friend. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Amen. Ngabahlobo bami. Anisiwona ama 70. Anisizona izisebenzi kodwa ningabahlobo bami. Friend. Ungumngani wami. Uma wenza lokhu enginiyala ngakho. Hayi okunye lokhu enginiyala ngakho. Umhlobo kaJesu. Amen. Ukhona ozoba umhlobo la efune wenze lokhu akucabangayo kodwa ke ngufriend nani owala kodwa uthi uJesu usizoba ngumhlobo wakhe masenza lokhu asiyala ngakho yena. Amen. La ngingafuna ukuba nomhlobo ngokuthi ngenze lokhu umhlobo afuna ngikwenze kodwa kubiza ukuthi ngikuyeke umhlobo wala ngibuke lo mhlobo nguJesu. Ngicike lo mhlobo nguJesu. Ukuthi mhlobo wami njengoba ungibiza ngomhlobo uthi angenzeni ngihambe kanjani? Mangabe senjena ke ngihambe kanjani? Mangabe ke la ekhaya sekukanjena ngihambe kanjani? AmaKorinte abesibili mangingaphosisi chapter 2 othi ke angisiyi ukwazi okunye akukho okunye engiyokwazi ngaphandle kukaKristu futhi ngimazi eyinhluphekweni zakhe. Amen bazalwane. Ngimazi eyinhluphekweni bazalwane. Ukwazi uKristu akugcini ngalesikhathi nisindiswa kodwa umazi eyinhluphekweni zakhe. Le inhlupheko zakhe eyifika kuwe ukwazi ukwenza njengoKristu. Amen. UKristu siyazazi inhlupheko zakhe ukuthi wayeshaywa Wagcina ekugcineni eshaywa bemgcona bembitreya shuthi nje bebembeka eceleni mangabe lezo zinto lezo zenzeka kuwe wenze njengoKristu uyamazi uKristu niyabona bazalwane ukwazi uKristu ukuba ngumhlobo kaKristu yingoba kuney'nhlupheko ezenzeka kuwe zenzeke ngendlela ezenzeke kuKristu u-ekthe ngendlela uKristu enza ngayo amen mabeqambela amanga naye bamqambela amanga wenze njani waba nokuthula wena mabeqambela amanga ukuthula kungekho awukakamazi uKristu Fanele umazi nenhlupheko zakhe. Mangabe ethi nje kuze ngimazi yena. Hallelujah. uGalathiya 4 uverse 19 athi uPawula nginemhelo ngani kwangathi uKristu angazabunjwe kimi. Ubunjwa ngeyinhlupheko andlule kuzona ezizofika kuwe kodwa ulingise yena wenze njengaye. Mangabe inhlupheko e, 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 ezikuvelelayo zenzeka kodwa wena ungalingisi uKristu awukakamazi akakabunjwa. Hallelujah. Funa bunjwe, fana bunjwe. 15. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani. Kepha ngithe ningabahlobo nina, ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Amen. Uyambona ke lo mhlobo ukuthi wenze njani? Uyambona ke lo mhlobo kunezinto ayithola lekubaba. Athi angayithola lezi zinto angayigodli, ayidlulisele kuwe. Ayidlulisele kumhlobo wakhe. Amen bazalwane. Unless ube ngumhlobo uyoyithola izinto ekaKristu. Uyothi ufunda izwi likaNkulunkulu nje lisimple avele ehlisa izinto. Amen bazalwane. Ingakho abashumayeli nje bekwazi ukushumayela nawe and then nawe and then bangabahlobo uNkulunkulu unezinto ayihlisa kubona ayithatha kubaba osezulwini angayithatha athi angayithatha uJesu bese azandlulisela umhlobo wakhe. Lowo mhlobo wakhe ngonjani? Ngokugcina imiyalo. Lowo mhlobo wakhe ngonjani? Ngohlala othandweni lakhe. Uthando lwakhe sihlala ngokugcina imiyalo yakhe. Amen bazalwane. Mangabe kunezinto eziningi othi mangabe kufunda izwi likaNkulunkulu zikushaye. Yi-warning nje leyo ukuthi hamba olungisa ube ngumhlobo wakhe impela. Amen bazalwane. Abahlobo bakhe abahlala othandweni. Ngiyayithanda ke le bazalwane ukuthi lokho engikuthathe kubaba angikugcini ngikuhlisela kubahlobo bami. Awu bazalwane. Engikuthathe kubaba ngikugcina kuhlali kimi kodwa ngikuhlisela kubahlobo bami. Engilabo bahlobo labo bami labo yilaba abahlezi othandweni lwami. Ukuhlala othandweni lwakhe ukugcina imiyalo yakhe. Haleluya. Lena azokutshela nje uwedwa nje. Leyo myalo azokutshela yona uwedwa nje lekhaya. And leyo myalo le eminye bazalwane uzoyithola emthandazweni. Ngeke uyitshelwe ngumuntu. Kodwa ukuhlala emthandazweni uhlale kuye. Uqubuka sowuqubuka neculo. Amen. Sawuthi lokhu kungi mangalisa yebo kuya ngithobisa. Hallelujah. Kuphelisa yo iyathandwa ingubani Ngoba usumangele umangale ukuthi inkosi ngiguqela ngikhali inyembezi ngincintiwe into nayo ingiphethe kabi kodwa ngivuke sengithi lokhu kuyangimangalisa kuyangithobisa ungiqeda inkani ngiyathandwa ngingibaba. Amen bazalwane. Kumnandi ukuqedwa uNkulunkulu inkani akuqede nje mthandazweni uphele nje uthi nya. Sale nje yena. Hallelujah. Amen. Oh bayethe. Ugqitshwe lokuthi bayede Nkosi. Ugqibe nje uqede inkani. Asiqhubeke mfowethu. Verse 16. Yes. Aningikhethanga nina kodwa mina nginikhethile nina nganibeka ukuba niphume nithele nithele izithelo nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakuyicela kuBaba egameni lami aninike khona. Amen. Hey nale nto yezithelo bazalwane. Nazi leyithelo. Lokhu zimile njalo. Aningikhethanga mina. Kodwa ngimi enganikhethayo ukuba nithele ithelo and lezi zithelo lezi zime ngokuthela ithelo bazalwane sewuyocela noma ngabe yini-ke akwenzele yona ngoba wena uthele ithelo iy'thelo ke bazalwane ayimani vele kuba nalesihlahla esikhulayo Kuba nalembewu yezetshalwayo. Funa imile bazalwane iqhuma ithole lo mhlabathi uright ulungele ukuthi izwi likaNkulunkulu lingafike lithole indawo. Hallelujah. Likhule lithele. Kuthiwa lembewu yawa emhlabathini omuhle. La ngenhla mawufunda yayiwa e, e, endleleni iwe emadwaleni iwe emanyeveni iminyaliseke kodwa yasithola umhlabathi omuhle la yathi mayiwa khona yathela ithela thiwa zaba ngekhulu zaba ngamashumi amathathu zaba ngamashumi ayisithupha iy'thelo bazalwane malokhu zithela ke ley'thelo zima zithela ley'thelo And ley'thelo zizothela ngenxa yalesihlahla esivukuzwayo, ngenxa yalesihlahla esithole ku-right. Amen bazalwane. Bese kuthela iy'thelo. Uthi sekuthela iy'thelo-ke besathi uNkulunkulu awungempela ngimnikeze lokhu. Lokhu akucelileyo ngalesa sikhathi angimnike. Bengeke ngimnike esengathela iy'thelo. Amen bazalwane. Kufuna kutheleke leyithelo, kubonakale leyithelo, kubonakale lo Nkulunkulu, abonakale. Bese ke eyakunikeza, sowuya ngesibindi, uyocela. Wenze njani bazalwane uHezekiya? Uthi uzofa. Waya uNkulunkulu ngesibindi, wathi angenzanga kahle uNkulunkulu kuwe. Angenzanga kahle, angikhiphanga nithelo, angikukhonzanga kahle. Wathi kumprofethi uIsaya ngaleso sikhathi esethi hamba olungisa, hamba olungisa usemkhumbuzile. Uzomkhumbuza nini uNkulunkulu? Siphi isithelo ongakumkhumbuze sona uthi inkosi ngenzile lokho. Bengicela-ke inkosi nami nginxusa lokhu phambi kwakho ngenzile lokhu. Amen bazalwane. Asigadele 17. Nginiyala ngalezi zinto ukuze nithandane. Amen. Niyazi ukuthi kwenzekani uNkulunkulu uma esesithandile. Isikhathi sami sesiyangimaza. Uma esesithandile-ke ngicela sigijime sekusambulo 3. Uvesi bani nje? Verse 9 yena yedwa nje. Verse 9. Bheka ngiyakukukhipha esinagogeni likaSathane abazishaya abaJuda bengesibo kepha beqamba amanga Bheka, ngiyakubenza ukuba beze bakhuleke phambi kwezinyawo zakho, bazi ukuthi ngikuthandile. Amen. Lolu thando lukaNkulunkulu uyokhombisa-ke izitha ukuthi yena ukuthandile. Uthi lapha bayawukuza bakhothame ey'nyaweni zakho okukhombisa ukuthi ngikuthandile. Amen bazalwane. Kunezinto ezizobe seziyenzeka nje. Seziyenzeka nje ikhombisa uthando lukaNkulunkulu kuwe. Amen. Uyibone uphumelela lapha, uyibone kwenzeka lokhu, uNkulunkulu ekuthandile. Thina bese siyaphambanisa ke bazalwane. Sithi nje hayi imikhuleko yami, imikhuleko yami. Njengoba kunabantwana abangilalelayo imikhuleko yami. No, uNkulunkulu ungithandile. Ukuthi anginikeze lokho ungithandile. Imikhuleko yami, imikhuleko yami njengoba ngihlezi nje kuhlezi kuhlalekile ekhaya. uNkulunkulu engithandile. Amen bazalwane. Uthando lwakho luningi. Njengoba ngimile nje ekholweni, ngimile nje ekholweni, abanye bayawa, abanye kunjena. uNkulunkulu engithandile bazalwane. Indaba ingoNkulunkulu ekhombisa uthando lwakhe kithi. Hallelujah. Uthando lukaNkulunkulu bese luyabonakala, ubese ayayikhombisa ukuthi mina ngikuthandile. Uthi bayawukuza bakhothame enyaweni zakho bebona ukuthi mina ngikuthande kangakanani. Bazalwane, asihlalele othandweni lwakhe. Siyawuhlala othandweni lakhe ngokugcina imiyalo yakhe. Kuzoba nomehluko bazalwane, sikhonzile iminyaka kodwa uthola ukuthi ama-results awenzeki, siyageja. Amen. Ake simkhonze manje uNkulunkulu, sikhiphe lezi zithelo bese yena asithanda. Amen. Sesiye emthandazweni. Sizoqhubeka nalo verse nalona nalolo 75 sithi ngenze Nkosi ngibe mhlophe, ngenze Nkosi ngibe ngcwele, kube mhlophe enhlizweni. Haleluya. Sithi yebo Nkosi ngiza kuwe. Bese ngizocela uBaba Mtshangase ezosithandazela. Amen.